Sanibonani yanibingelela omkhulu wasemakhosi indaba elixoxwa ngofakazi. Nayigama mfungela ovunga ukuthanda kwawo. Makhosi amakhulu ngithi abantu-ke senze nje wena ofuna ukufika uzogquma, uzofuna ukuphila, ngabe uzogqumela imithi yecala noma uzogqumela iy'nkinga ezikuphethe. Ngabe uzogqumela ukuqaqa amafindo noma welashela ekhaya. Usize uphathe iy'nkuni and futhi wenze sure ukuthi angifuni umuntu ozodokha engidebezelela ekubeni iy'nkinga zakhe zibe zimphethe zithe mbo. Funa umuntu ozongena esigqumeni from 20 minutes kuya ku-30 siya phambili sikupheka ngoba ngifuna uzwakale uthi uma uphuma usheshe uwubone umehluko. Ufike nje iy'nsuku zakho zibe ntathu sikufake sikupheke ebhodweni. Please wenze sure ukuthi uphathe iy'nkuni futhi ukuze sizokuphekela sikubase noplastiki wokugquma. Ngiyathokoza Ndawuwe, amakhosi amakhulu. Amen.